Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuzo Dlanga Amandla Zulu, umngwenya wenkomo Msofokazi Mvuleni intokazi yaZalwa Mkhize. Lolu hlelo lolu silubiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivakashele usisi wami omncane uzongichazela kabanzi ukuthi why ala sike simuze ngabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngi-right nami. Ubani igama nesibongo? U-Avela wakangubo. Avela. Yebo. Oh, all right. Ukhulele kuphi? Ngikhule endaweni yaseXhobo eMakhuzeni. La eThekwini pho ufike kanjani? Ngifike uma wami nobaba bahlala le eThekwini. So ngihlala khona. Kodwa ngihlala eRes. Ngiyafunda esikoleni angisahlali nabo kahle kahle ngiya ngokuyavakasha ku. So emakhaya ushiya ubani? Kade uhlala nobani? Bengihlala nogogo usashiya sekusele u-aunt nengane. Oh, excuse. So sithini isigameko yini kulethile la ekhaya? So ngeke ngaba isigameko esangehlela ngangina 9 years ngifunda grade 4. So ngangihlala nogogo wami no-aunt. No-aunt ngaso sikhathi wengekho ekhaya. Okay. Wenze ukuthi kube nomsebenzi ozomthatha nengathi asekhaya. So kwakusuku nje silalele kwakuzovala izikole ngakusasa. So salala kuba nalezi zinto lezi ama-sign ukuthi khonto ezokwenzeka kodwa unganaki. Ama-sign mhlamba kanjani? Kunalezi inyoni ekuthiwa amankankane ukuthi okay. lawa abika isifo kahle kahle ekhaya. So afika ayihamba yokulala everyday alala ekuseni avuka ahamba kwathi ngeday kwaku12 ngithi ngibheka isikhathi esihlahleni ngasekhaya. Isihlahla esisegcekeni noma ngasekhaya asikegcekeni yebo. So kwenze ukuthi ngo12 ngathi ngichecka isikhathi because ngangiyochama ngithi ngiyabheka o12. Then ugogo wami akalele ungajwayele wenokuqasha ngabo 12. Then asuka esihlahleni lezi ilwane lezi angazeza ngasekhaya. Ngezwe sizirawunda lesasileli khona ekitchen ngoba sasilala ekitchen nogogo. Abanye belala kwenye indlu. Ngezwe around ekhaya asuka ekhaya aya kamakhelwane. Because sasiyakhele nomakhelwane around then ngithi ngezwe lapho asephindele esihlahleni. Ngabe ubusuku lo? Yebo ngo12 futhi ubusuku. So nganganaka lonto le because ngangisayingane. Gogo wami ke weyisangoma so wayikhona into ayizwa kodwa wengaqondi naye ukuthi kwenzakalani. Kwasekuseni sahamba sa esikoleni nje kenjabulo because sihlezi sijabula if sikuvalwa izikole. Then afika esikoleni kwenza into engaqondakali nje kwangathi ngiba nesiyezi engaqondakali kahle. The following day? No, the same day. Hayo la kwaseku12 ebusuku savuka sa esikoleni. Okay. Kwaba no njalo ukuthi umese sisithola ama reports sasilokhu kuthandazwa. Like isawunjayela ukuthandaza isikhathi eside kuba like 2 minutes inyana bese siyahamba siya emaklasini sithola ama reports but that day sathandaza almost like 20 minutes. Lathi sasesikhathele ukuthi akwenzakala namhlanje sathandaza isikhathi eside kangaka. So kwabizwa abaphasile saya emaklasini sathola ama reports. Then ngalo suku lelo umuntu wahamba phambili ephuma egatini kwakubhuti wami. Because nganje uhamba nobhuti wami. So saphuma samlandela nengane yakamakhelwane le ekade kuzungezwa khona lesi silwane. Eyincane kunami efunda ugrade 1 mina ngifunda ugrade 4. Then sahamba ithina sihamba iyona ubhuti wami uhamba phambili then siyamlandela. Sathi ukwehlisa ipace because ngiziyamemeza ubhuti wami akangizwe ngicela asilinde. Sahambisana kwaqhamuka ingane sesikoleni ngangifunda naso eklasini. Sathi hawu indaba nishishanga ngathi mina ngijaha ubhuti wami ukuthi ngihambisane naye. Wathi hayi okay ke sishiye ke thina ngangijwayele ukuhamba nabo every day. Wathi hayi ungashiya ke hambani ngijaha ubhuti wakho. Ngathi kwenze imigwaqo ohlukanisile kunamalane awu2 because umgwaqo wasekhaya ubhuqu. And mumbi umgwaqo ngasekhaya awunalo itiyeli because isemakhaya. Waqhamuka itekisi. And itekisi ihamba endaweni yayo ileni yayo and kuzoqhamuka netruck ngemumva le truck lawa amakhulu alayisha izinkuli lezi ezisuke emahlathini. Waqhamuka yona manje i-taxi ilandelana ne-truck or kuzophambana? Kuzophambana. Okay. And ngaleso sikhathi ngikubona qhamuka ukuhamba kahle elayinini yayo. Into eyenzeka strange ukuthi kwasuka itekisi yahamba kwileni ye-truck. Because i-truck yayisilandela ngemumva itekisi yayiphambana nathi. Then yasuka yalenda because ngangaboni ukuthi mhlambe khona umgwaqo la ongaphimbisa khona yenza ukuthi i-check. Yeza ngala kule lane sasihamba ngakuyona ye-truck.
Ngaxaye ukuthi kwenzakala ukuthi i-truck kayiphoqa-ke manje ukuthi ihambe kuleni yetekisi le kade ihamba ngakhona because uyabona ukuthi kuzokwenzeka ingozi. So and itekisi yabuyela kuleni yayo ne-truck kumele ibuyele kuleni yayo and futhi kuthatha isikhathi i-truck ukuthi ibuyele kuleni yayo because inkulu yinde nezinkuni eziyiphethe ziyasinda. So after lapho kwaphinda I think yenzeka bashintshana almost 3 times. Ngixela ukuthi kwenzakalani itekisi and itekisi ayinabantu ngaleso sikhathi. So emgaqweni kwaku-empty ngekho umuntu. Kwaqhamuka omnye umama wabuza ukuthi awukwenzakalani la kahle kahle ngale truck le nale tekisi. Ayekho yaphendula because nathi asijahe ubhuti wami ngimemeza ubhuti wami. After lapho i-truck siyasondela kuthi yabuyela kwileni yayo kanti ngeke isabuyela yonke because umgaqo wawumubi vele kwakunamatshe. After lapho ke i-truck yawela kuthina. Angabonakala ukuthi kwenzakalani. I-truck yayiphuka kangaki? Elikathathu. Uyikuphi lokho ngabuyelanga ile yokugcina angithi umgaqo omncane vele. So yayisithi jika iza ngalanga kuthina kanti ngeke isabuyela yonke kahle kahle umgaqo omncane. Oh so lokho kusekugcineni. Ukona kwawele kunini. Konke kahle kahle ngaphandle kwekhanda because vele umgaqo omncane and nayicabangela nathi because ayingekho lento ekuthiwa upavement ukuthi ikhambe thina sasilokhu sicupha ngala emgaqweni. So wabuyela kuthina sonke ke sakwawake. Itekisi ngaleso sikhathi mesizwa ngase sengizwela kude nami ngingasezwe because ngase endezo sihamba kuyona kwakuno indawo eyithi ayibomgodi ukuthi ishone phansi because kwangasiyo i-pavement. Sezwa khona ethiwa itekisi nansi ibaleka. So kahle lo sisi lo angazi noma akanginotisanga yini mina because oyezwa ukuthi kukhona ingane eyikhona phakathi and kugcwele amatshe lesasiwele khona. So baqhamuka udriver we-truck waphuma khona wasiza wezama ucela abantu ukuthi bazomkhiphisa ingane. Then bayikhipha ingane basusa. Laba abanye abangisazi ukwenzakalani ngapha. Ubhuti wakho nalomncane. Ubhuti wami wese eofia vele ngasekhaya. Sasesofia ngasekhaya. So I think naye wabona kuwa kodwa abonanga ukuthi ngangikhona namphakathi because azwa noma ngimemeza lokho ngimemeza engasabeli. Oh the same kade ummemeza hayi usikanti wamfica. No ngimficanga. Ngase sengizomfica ke wayengezwe ngiyamemeza. So manje uhamba nalomncane. Mina ohamba naye nengane le yakamakhelwane. So iphelele phika ingane wena sasingaphansi so 2 yona kwawinhlanhla ukuthi bayibona I think bayinotice ukuthi kuye kuyingane bona ngazi kwenzakalani kahle kahle nami kodwa ingane bayikhipha early and babesalinde izinto abantu abaningi ukuthi bezosusa lezi inkuni ukuze babone ukuthi abekho yini abanye abantu abangakhona ngaphansi. I think kwathatha almost 30 minutes ukuthi banotice ukuthi nama ngikho because ingane saseyidlulile bebuze ekhaya ukuthi uphu avele because ngangijwayele ukufika early nami uma kuvalwa izikole ngihlala nogogo wami ke. So bangibuza bangathola kwafika ke le truck le izokhipha abantu basamile ngaleso sikhathi baxaye ningungu abantu manje. Yep. And i-ambulance ifikile yamthatha umntwana cause welimele. So wesamncane ke bamusa ke esibhedlela bamusa eclinic kahle kahle izibhedlela zasekhaya zazikhokhela bamele ukhipha imali nje ukuze ingane yakho ukuze wazi ukuthi isinde. So base bathola bangibona babona ngesandla. Babona ukuthi ngathi khona umntwana olapha ya. Lapha wena awuzwa lutho akwazi usho nomemeza nje ngiyamemeza izwa liphuma. Lokho ngimemezile ngithi ngikhona and angikwazi ukunyakaza cause ngicindezelekile angikwazi ukwenza ngimemeza nje nakhona izwi aliphumi abangizwa. Then into abayinothisa engaphandle kwesandla ukuthi isicathulo ngisigqokile sasile kude kunami lengangikhona. Bese bathe isicathulo bathi hawu kushuthi khona omnye umntwana ke la ngaphansi kodwa bathi kungenzeka ukuthi vele akasekho cause once umuntu okuthiwa khumuka isicathulo usuke engasekho lo muntu. Ngeke basho njalo isikhathi esiningi. Yebo kwenzeka kanjalo ke shuthi babona ke isandla ke bakwazi ukuthi ke bazama ukuthi bangikhiphe ke lapho cause into babeyilindile ukuthi isusa izinkuni ayothatha isikhathi ukuthi ifike. So yafika ke nabantu bayalekelela ke bangikhipha ngaleso sikhathi vele
kwakungathi nje angisekho semhlabeni and ugogo wami kwamele angiphuthumise okuthiwa khona umuntu bafonela i-ambulance bekhona umuntu emele ngihambe naye ngiye esibhedlela because ngeke ngikwazi ukuhamba ngedwa. So ugogo wami washiya iy'ngane zasekhaya nobhuti bami ngahamba naye kwi-ambulance asiwe eklinikhi kwathiwa vele bangilalisa eklinikhi I think like 5 minutes bethi bayangizwa kuthiwa angisaphefumuli. Ugogo wami-ke kwathiwa kodwa I think kwadlula amanye ama-minutes nyana ngakwa ngathi ngiyanyakaza kwathiwa kumele ngiphuthunyiswe esibhedlela. So bangiphuthumisa esibhedlela nogogo wami and kwase ku-late vele because isikhathi sokuphuma kwengane zesikole sasesisiwe ku-late vele misiziphuma. So ngahamba nogogo wami ngaye esibhedlela kwakukude-ke esibhedlela and kwakumele ngikhokhe ugogo wami akanayo imali yokukhokha kwathiwa it's either uyamkhokhela noma lo mntwana siyamiyeka nje. Manje ugogo akasenayo indlela ukuthi angafonela ama-parents since angakwazi nokukhokha. Ugogo wami akafundanga like ugogo wami oyehlala nathi oyehola impesheni-ke so leso sikhathi yayikade iholiwe imali esiphelile ekudleni uthenga ukudla kwasekhaya because u-anti wayekhona u-anti into ngalelo langa lelo kwathi uzohamba nomsebenzi wezobuya nge-weekend elandelayo. Wahamba kanjalo ukuthi ugogo wami engenankinga ezosala nathi because sasingahluphi sasifundela sibuye esikoleni. Wahamba akanafoni ngisho ukuthi unayo ifoni akazi kwanamba azoyifonela amcacisa ukuthi kumele abuyele ekhaya bayothola omunye umuntu. So ugogo bengenayo ifoni. Engenayo ifoni. Oh yeah, so ifoni ekhona eyisele ekhaya ukuthi sasibheka thina isikhathi simese sesikoleni. Oh okay. Yona yayiseleke le ifoni and wayishile ngaleso sikhathi. So ngahlala so ama-parents ezwa nini bamgodukisa ugogo wami. Kwathiwa kumele kulandwe omunye umuntu itsida obhuti wami ababuya naye. Bathi ugogo wami cela bangixhume emshinini ukuze ngibone ukuthi ngisangakwazi yini ukuphila. Banqaba odokotela abancenga ugogo wami wathi akanayo imali. So ke ambuyisa-ke abuya nobhuti wami bafonela ekhaya. Bafonela uma eThekwini nobaba amtshela sekwenzeka into enje. Bathi bazoyizama imali bathi kumele itsida bakhokha manje noma sebekhokha sengibona ukuthi sengizolulama. Bathi hayi bazoyizama then bangixhuma emshinini ngahlala I think 3 days ngaphaphama emshinini. Yebo. So wena ngalesi sikhathi usemshinini umzimba wakho uyawuzwa? Awuzwa lutho? After 3 days sengisekuthiwa sengiphapheme. And then usukhona ukufila ngomzimba wakho i-pain beyinjani? Ngangiphukile umlenze. Umlenze. So bafaka ukhonkolo. Bangifaka ukhonkolo because bangiskena bangibona ukuthi kuphi la ngangilimele khona. Kanti umlenze wami wawuphukile-ke wafaka ukhonkolo-ke. Bathi nalokho kuzokhokha bazongikhokhisa imali nalokho. Ugogo wami wengenayo imali engakwazi uku-afforda yonke le nto leyo. Nasekhaya vele sasishodelwa ukudla yonke into noma babezama eThekwini like babesebenza into esile babesebenza ukuze bakwazi nathi ukuthi kube khona esilale sikudlile ekhaya. So no anti bamfonela umphoqa ukuthi abuye. Kodwa wathi if ngibuya wayesezisundela insuku zokukhola wathi if ngibuya emsebenzini ngibakwazi ukuthi bangikhokhele because basebenza kamlungu. Athi uzozama ukuthi ahlale until azahola bazokwazi ukungikhokhela. So ke ngahlala ngathi sengiphapheme because awuzwanga nje ngandlebeni ukuthi kanti kwakuyimalini le? Anamanje abakazi bangitshela kwakuyimalini. Okay. So ngaphaphama into engangiphapha because kwathiwa ngingane kagogo namanje kwathiwa ingane kagogo because ugogo wami engithanda mina ngedwa intombazane. So ngaphaphama ngafuna ugogo wami. Kuthiwa ayi ugogo wakho ukhona uzoze ezokubheka kusasa. Ngathiwa ngakhala angazi ukuthi kwenzakalani ngakhipha kwalomshini enginayo ama-drip engiwafakile ngaphuma ngabaleka esibhedlela. Uzikhipha wena? Yini wakwenzakalani emqondweni? Angazi kwakwenza athiwa mengizwa because kwanami kwamanje ngisaxela ukwenzakalani ukuthi umqondo wami wahamba kahle. So ngaqaqa ngaphuma ngabaleka bayangibamba bayangivimba
ngala baphinde bangazi bangijova ngani ngalala kwafika ngakusasa wafika ugogwami. Imake Athi manje ezongibheka. umshayeli we-truck yena yiluphi usizo wasifaka yini isandla mhlawumbe ukulekelela since iphutha libe ngakuyena. Kahle iphutha libanga ngakumshayeli we-truck laba umshayeli wetekisi. I-taxi. Because Yes, uyena but owafika i-truck kule nyanga. yasiwela kuwe angisho. Yini yena asiza ngayo? Ayikho into asiza ngayo. Soloko nje namgcina ngosuku lesigameko. Cause ngamphinde ngambona ngosuku okwakumele siye ngale enkantolo. Sengi-right ke. Okay. Bazama ukuhlanganisa imali ekhaya, wafika ugogo ezongibona. Like nje baningi abantu abezongibheka because nothisha babengithanda esikoleni befika bezongibheka nabo bazama ukuhlanganisa imali like babengaholi imali ngesikhathi sakudala ke. Kwaku 200 benika ugogo ukuthi bazama ukuthi bangikhokhele ke nemithi engiyidinga. Akuningi. Kwathi sengiphumile nakhona umlenze wami angikwazi ukuhamba. Ngihlala nogogo kumele ngiyogeza, kumele ugogo angihambise until ngize ngibe right. Kwathiwa mase ngiyi-right sesivuliwe nezikole. Kwathiwa kumele siye enkantolo ngiyochaza ukuthi kwenzakalani. Ngathi ngifika khona ngihamba nogogo nenganye yamakhelwane ayisi-right ke yona because abayilimelanga kakhulu yona. Sahamba sayenkantolo kwathi kwakufikwa safica kugcwele. Kwathiwa isikhathi sasizongena ngasuka ku-12. Safika kugcwele. Sithi siyafika sahlala sekuyisikhathi sokuthi sigene washaya u-12. Umuntu oyeshayela i-truck wafika. Sekumele kufike owetekisi naye azochaza ukuthi kwenzakala because kwakucela ichaze thina ukuthi sabonani ngalelo suku lelo. Nomnazi wetekisi wangafika. Samlinda kwaze washaya o-3 engafiki. Kwaze kuthiwa sanikele enye usuku kuthiwa sizobuya ngalo. Ngosuku kumele sasibuye ngalo salova esikoleni seza futhi. Wafika umshayeli we-truck. Wafika umnazi wetekisi wangafika futhi. We-truck wafika. I think sahlala u2 hours kwathi usetholakele uyeza. Kanti ngethami sesizongena kusomele ngene abantu ababeboshiwe futhi. Kwakuyizigebengu nabo bezochaza kufika bezochaza nje inkinga into eyenzekile kubona ke sasingahlangene nayo. Okay saphuma baphuma ke sesizongena eyenzeka lapha yami uthi sekumele sikhulume sikwenzakalani. Ugogwami naye kwamele achaze okafika ngachaza ukuthi kwenzakalani. Sekumele kuchaza ugogwami angazi noma wayesethuwe kakhulu noma wecabanga lento eyenzekile kumina ukuthi ezolahlekelwa yimi. Wawuthi awaquleka angakwazi ukuthi akhulume. So kwakunakho lapha wayikhona ke iklinikana encane like kuyi-first aid yabo bazi umphuthumisa khona walulama kwathiwa sobuya ngakusasa futhi kolokhu kuhlihlisiwe sabuya ngakusasa. Kanti sobuya vele labantu ababekhona ngayizolo bezotestifya ngokwabo. Sabe kuyibona abatestify singene emva kwabo. The following day futhi umshayeli we-taxi akazibonisanga futhi. Sebekhona ke this time bafika wetekisi nowe-truck sasikhona nathi ugogwami wathi uzokwazi ukuthi eze naye ezokhuluma use-right. Sathi sithi siyaphuma lo muntu lo ephuma lapha eboshiwe ebanjwe amaphoyisa eboshwe engaboshiwe izandla eboshwe inyawo. Bephuma ebanjwe amaphoyisa sizophambana nabo kanje. Kanti uzofuna ukuphunyuka abaleki. Lo wesefuna ukubaleka because una icala lakhe lokhu hlehliswa uma sizwa kanjalo. Kanti sothi sithi siyangena ngizwa umsindo emva kwami. Kuthiwa nangebaleka kanti uzothatha isibhamu sephoyisa. Wathi thuya ayadubula. Angazi suwedubula obani kanti ngizodubuleka nami. Ngesikhathi sasenkantolo ke usuyadubuleka futhi. Uzodubuleka wayangazi wedubula bani lo oyelokhu njani because wena ifuna ukuthiwa wayefuna ukubaleka kahle because nami ngangasanakile anginako ukuthi ngihambe ngiyokhuluma ukuthi kwenzakalani futhi ngidlule kulento le. Manje kulesi siphithiphithi sekudubuleka wena. Ngadubuleka udubuleka kuphi ke?
onyaweni. La ulimele khona futhi. Lo nyawo lo ngangifake khona ukhonkolo. Mm. Ngingazi ukuhamba ngalo. Kwathiwa ngingisakwazi futhi ukulokhunjana ukuthi sikhulume ngaphuthunyiswa esibhedlela. Hawu. Ngahlala futhi nakhona. Unyaka wami nje lo wamosheka wonke. So kwathiwa kumele sibuye futhi after 2 months. And after 2 months lo ugogo wami wesozogula because ahlala naye kuphela no-anti wami. Anti wami lokho ehamba nomsebenzi. Anti wami ugogo wami usezoshiya ke emhlabeni. So kwathiwa ke ngesakwazi ukuthi kuzomunye umuntu because ugogo wami owayekhona ngosuku lami ngilimala esigameko. Manje ugogo uhamba nje usasesibhedlela. Ngisesibhedlela. Shuthi awukhonanga ukumfihla. Ngosuku kwathiwa ngizohanjiswa mhlawumbe ngizofaka i-wheelchair ngihanjiswe. Ngacela ukuthi ngicela ukuthi bangihambise because ugogo wami ngiyafisa ngiyomfihla. Banqaba odokotela bathi futhi because ngangasekho eklinikhi. Kwathatha sengumuntu kadokotela because ngalokho ngihamba beyongichecka eklinikhi because wathiwa nengqondo yami yathiwa yayiphazamisekile lokho beyongichecka esibhedlela. Ngangase umuntu waseklinikhi balokho bethi ngizokhokha. Ugogo wami kwathiwa ke ngikwazi ukuphuma ngithini ngize ngikhokhele yonke le mali le ngiyikweletayo lapha esibhedlela. Nasekhaya bengasakwazi. So manje sebegcinele ukuthi kufanele kukhokhe. Bathi ngeke ngikwazi ukuphuma ngakhokhile kodwa usululeme wena. Umlenze wami akusafani ngase sengingcono. Angakwazi ukuthi ngiyomfihla ugogo. Manje sebekubambe ngenxa yemali. Yo. So ugogo mesifihliwe ke ubani ozayo ukubheka? U-anti wayezokubheka. Apha ama parents. Ngizwa? Ngaleso sikhathi ayikuphi ama parents ngaleso sikhathi? Wayesebenza uma nobaba babeza nabo bezongibheka if bethola isikhathi because nalabo bebesebenza khona babemnika i-day off kanye ngesonto. Ubaba nomama? Yebo. Ubaba? Babesebenza bo2. Boba2. Babe offer kawodwa esontweni. Yebo. So babezama ukuthi if bephuma emsebenzini intambama baphuthume because kwakuyi long distance kuba u3 hours bezongibheka le ngangikhona. So babe i-day off yabo ngakusasa bese baphinde emuva futhi because babengekwazi ukuthi baye because kwathiwa maybe ke balova like insuku abangazinikezwanga zona bazoxoshwa emsebenzini. Kuthiwa baningi abantu abafuna ukungena emsebenzini bona bazolokhu bezinika insuku zokuthi bangeze emsebenzini. So babengakwazi ukuthi bese bezohlala nami bezongibheka because babemene basinikeze imali ekhaya. So yazi yahlangana ke imali ukuthi kukhokhwe lana mase uyaphuma ke esibhedlela. Ngimagcina ngiphumile ke esibhedlela ke. Kona nje futhi emva isikhathi singanani? Because kwavele kwaqondana ukuthi kuzobe insuku zabo ukuthi bahole vele. Oh, okay. Bathatha yonke ke imali yabo bayisende ekhaya bakwazi ukuthi bakhokhe no-anti neyakhe enye bayiboleka. So kwakungcono ke yokuboleka because babezokhokhela omakhelwane baboleka komakhelwane. So bakwazi bayiboleka ngaphuma ke esibhedlela. So uphuma ke esibhedlela manje ugogo akasekho ekhaya u-anti akasumuntu okhona ukhoze uhamba nemisebenzi usuhlalile nobani ke emakhaya since ugogo engasekho. Usisi wami umdala wayengahlali la wehlala le eGoli noma wakhe naye. So wayeseqedile esikoleni wesazama umsebenzi. Benihlangene ngobaba? Ngizalo baba noba2. Angizothi u-cousin wami angijolo umeze usisi wami. Cousin. So wayezama umsebenzi bambuyisa ke ekhaya acela usizosigade because weseqedile esemdeno emdala weseqedile esikoleni. Sakwazi ukuthi sihlale naye. The until u-anti kwaze kwathiwa umsebenzi naye uyamphelela. Because kwahamba kwaze wamphelela umsebenzi. Then wabuya wezohlala nathi ekhaya. Umuntu okumele asibhekelele ekhaya kwakubaba noma. So nje yonke ke lento nje ikwakhe inhliziyo enjani igemegeme engaka umncane nangaka namanje angifuni uqamba manje namanje angakaheli especially ukuthi ngangihlala umuntu engangihlala naye kakhulu ekase ngimazi ngisengimbiza ngoma ugogo wami ukuthi angikwazanga ukuthi ngosuku lakhe lokugcina umfihli kwazi kabuhlungu. So yonke lento lena
njengoba yenzeka kanje useke wabona mhlambe udokotela wengqondo? Akazi. Ungafisa mhlambe ukumbona? Ngiyafisa. Because So- bake basho nasekhaya inkinga ukuthi-ke namanje abaka-afford because akakani kahle ngasey'malini. So manje njengoba ufunda umqondo u-right kahle hle uyabamba fast noma mhlawumbe kukhona la ubuye usalele khona since wake waphazamiseka. Ngiyafunda njengezinye iy'ngane menga-understand ngiyacela laba engifunda nabo nengihlala nabo le esikoleni ukuthi bakwazi ukuthi bangisize-ke bangifundise-ke. Akukho nzima kangako kodwa ngiyakwazi ukuthi ngikhophe. Kwaze kwanzima. So iliphi usizo ongalicela kahle kahle ufisa ukuthi kwenzekeni? Because baningi abantu abazobukela le video le. Ake ngicela okuningi nje ukuthi if kuvela amathuba omsebenzi thina ikwazi ukuthi nifake u-anti wami. Because uma ngasho ukuthi uyasebenza kodwa aka-eni ngaleyo ndlela leyo. Naye uyakwazi ukuthi emali ayiholayo uyakwazi ukuthi anakekele thina iphele kanjalo. So u-anti wami-ke naye-ke if angakwazi ngoba washo ukuthi if engakathola umsebenzi angakwazi ukuthi angise kudokotela wengqondo ngi-check-e yonke into ukuthi angasizakala kuphi. So yena umuntu enginethemba ngithi if angathola nje ithuba lokusebenza umsebenzi o-right uzomkhokhela kahle athole imali akwazi ukuthi angise khona. Because if ezama imisebenzi akanothi uzoyizamaphi uyaphuma ahambe yocela imisebenzi angayitholi. Ngiyathemba ukuthi uzokhona ukushela inamba ka-anti then siyifake escreenini ukuze abantu labo ocela usizo kubona bengaxhumana nayo anti. Sibonga kakhulu sisivakashela uhlelo lethu. Ngiyabonga kakhulu nami. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye.